Ubhayizile uMkhwanazi kodwa isengalungi izinto. UMkhwanazi ubhayizile. Usho thina singomakhanya ngoba siyayihlola izinto, sicubungule, sizibheke, sifake iso elijulile, sibone ukuthi isahamba ngakho na. Cha, so far isahamba ngakho, kodwa angeke lisavela lonke iqiniso. Yes, iqiniso selivelile futhi lisaqhubeka liyavela, kodwa kunenhlobo yeqiniso, kune level yeqiniso engeke izisavela, ngoba njengamanje kusetshenzwa ukufihla lona lelo qiniso elinzima. Ingakho ke ngithi mina uMkhwanazi usuke wayikhulumela eziko, suke waqala ngokuyikhulumela eziko. La sithi khona ubhayizile, ubhayize kuphi na uMkhwanazi esewenze kangaka umsebenzi wakhe, wadalula imfihlo? Kumanje kubhizi, kuyaboshwa nabanye, uyabona ukuthi bayaphakathi ejele. Kule ndoda le uShedrack Sibiya, uMkhwanazi bengifise ngathi before akhulume kakhulu ngale ndoda, engathi ubeqale wahamba phansi, uyabona, wayihambela phansi le ndoda, ayi-investigate ingazi, ayi-investigate isinyenyela. Kunezinto uMkhwanazi abezozithola ezijule kakhulu kunalezi azaziyo ngale ndoda. Uzokhumbula ukuthi le ndoda ike yaxoshwa esiphoyiseni phambilini. Ithe mayixoshwa esiphoyiseni le ndoda, yayi-challenge enkantolo leyo nto leyo, yaliwina icala, ya-reinstatewa, yabuyiselwa esiphoyiseni. Ekubuyiseleni kwayo le ndoda esiphoyiseni, ithe ingakaqedi nonyaka yabe seyihleli kule position ehleli kuyo njengamanje ka Deputy National Commissioner. Ubani le ndoda? Le ndoda esiphoyiseni yabuyiswa uPaul O'Sullivan. Niyamkhumbula lo mlungu wempandla lo khuluma kakhulu against uMkhwanazi, uPaul O'Sullivan. Mhlambe ke angilipronounce kahle igama lakhe, kodwa linjalo nje, Paul O'Sullivan. uPaul O'Sullivan uyena owabuyisa le ndoda, eyibuyisela esiphoyiseni ngamandla anawo lomlungu lo ekuthiwa uPaul O'Sullivan. Wabuyisela le ndoda esikhundleni emaphoyiseni. Akagcinanga ngokuyibuyisela emaphoyiseni, wayilwela ukuthi le ndoda ayibe kwi-top position emaphoyiseni. uPaul O'Sullivan ke isigebengu esidala, uyena lo mlungu lo obesebenza kakhulu ukwenza ama cover up eyintweni zecorruption eyiphathelene neANC kanye neDA, uPaul O'Sullivan. So uPaul O'Sullivan, njengoba eyi-center part, emi phakathi nendawo, eyibambe ngapha nangapha inqola, ithi mayitshekela ngapha iphakamise ngapha, ithi mayitshekela ngapha iphakamise ngapha, eyibambe kanje ngamaketanga, efuna yonke le yombili lamasayidi angawi, usebenza ukwenza ama cover ups. uPaul O'Sullivan usebenzisa uSibiya, uShedrack, ukwenza ama cover up ecorruption. Ubani uSibiya? Ubani uPaul O'Sullivan? uPaul O'Sullivan usebenzela elinye India elibizwa ngoZunaid Moti. I once had i-opportunity yokuthi ngibe seduze kakhulu nalo baba loyo ekuthiwa uZunaid Moti. Ulapha ya, indawo yakhe ahlala kuyo ilapha eSandton. Mawusuka eMandela Square ubheke eHyde Park Shopping Center, uwe uhamba ngalomgwaqo lo, ngiyalikhohlwa igama lalo lalesa stradi esikhulu, ngazi noma uWinnie Mandela noma sibizwa ngale lesa stradi esikhulu. Oh no, le stradi sibizwa ngo Killarney Road. Le stradi esibizwa ngo Killarney Road esisuka lapha ya ngase Mandela Square eSandton, sihambe lestradi siye eHyde Park. Ilapho ke indawo yalobaba, umuzi wakhe noma inkampani yakhe noma ibuilding yakhe, lapho kuleso stradi leso between iMandela Square neHyde Park, la kuhlala khona uMalema. Malema uhlala eHyde Park khona eSandton. Between iMandela Square and Hyde Park, in between kulomgwaqo ekuthiwa iKillarney Road, ilapho ke la leli India leli ekuthiwa uZanade Modi elihlala khona. Umuzi walo muhle, iglass house, ine aeroplane phezulu erufini, ine aeroplane. Uhlala khona ke lo baba osetshenzelwa uPaul O'Sullivan, uPaul O'Sullivan osetshenzelwa uShadrack Sibiya. Yini umsebenzi wabo? Benza ama cover up, ngoba uZanade Modi igangster endala, isigebengu, umgulukudu, yinja. Yena ke big boss la eSouth Africa makukhulunywa ngama drugs, ngama drugs cartels. Uyabona ke uZanade Modi, lalela la, utshelwa yithi singomakhanya njengamanje, ungqondongqondo wokugcina ngci ngci ngci. Ayikho i-drug cartel kuwo wonke lawabalwa uMkhwanazi, ayikho engaphezulu kukaZanade Modi la eSouth Africa. Utshelwa yithina, ngithi singomakhanya. Ngiye ngamgada lo baba, njoba ngikutshela nje, umuzi wakhe une statue se aeroplane phezulu erufini, hlezi kuphithizela ama bodyguard laphana. I once one of them, ngangelinye lama bodyguard akhe lo baba lo uZanade Modi. You can google him, ukhona everywhere, nala ku TikTok ukhona. Bengimgada laphana eminyakeni between 2020 2021. I once one of the bodyguards kaZanade Modi. Lalela, ngicela ukukuphindela, uPaul O'Sullivan usebenzela uZanade Modi. uPaul O'Sullivan uyena owa introducer uShadrack Sibiya, em introducer kuleli India ekuthiwa uZanade Modi. Leli India ke linabangani balo ke lisebenza nabo kulento yama drugs. I think ba u3 abangani balo, bonke bahamba ngeemoto zama 20 million, 50 million and even 100 million. Ayikho inhlobo yemoto abangenayo. UZanade Modi ke yena ke ubuye abe ilenhlobo eganga gangile ke, ethanda ukuracer, ethanda ukudlala ngeimoto. Unjalo ke uZanade Modi, thanda nje ukuracer, uyilonhlobo nje ethanda ukudlala dlala ngeimoto. Ispare time sakhe nje uspenda ekudlaleni ngeimoto, uyaracer ngokudlala, hayi serious. Ukuzwe makukhulunywa ngetycoon kuwo wonke ama drugs cartels ala eMzansi, ngiyakuphindela ngithi ayikho engaphezulu kukaZanade Modi. Wonke asebenzela yena, bonke abantu bama drugs la eMzansi baphethwe uZanade Modi osetshenzelwa uPaul O'Sullivan. Ingakho ke uPaul O'Sullivan e against uMkhwanazi, elwela uSibiya, isigebengu esiwumngani wakhe.